Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela Isitimela samaMpondo babamkhulu mkhulu phakade ePhane. Yilapho okwabuya khona umqondo kimi ukuthi sekungokwesihlanu ngifika lapha emhlabeni. Lawo kwakuwamazwi akhe phela umqali wendlela ngalesi sikhathi ekade esentabeni enhlangakazi ehlangene khona noShembe. Lapho wayesemdlise khona isidlo wabe esethi kuwe usunguyise wabo bonke abantu abakhona phansi komthunzi welanga nayo yonke imvelo emhlabeni. Umbuzo okhona ngale nkulumo yakhe uShembe ukuthi wayengubani kulezi zikhathi afika khona emhlabeni. Kodwa kukhona isikhathi lapho ethi wayekhona ngesikhathi uMose ebona isihlahla sivuthwa. Kuphinde kube khona isikhathi lapha athi thina nobaba sabeka lelitshe lapha mhla kwakhiwa umhlaba. Njengoba nangesikhathi emisa ulwandle wathi thina nobaba kasibekanga lapha buyela lapho sakubeka khona. Nangalesi sikhathi efika endlunkulu kwaZulu echazela izinduna oMathole noMankulumane kaSomakhulu kanye nalo ibandla elalikhona naso isilo uSolomoni lapho athi ngesikhathi isilo uCetshwayo siseNgilandi siphoselwa emphandweni wezingonyama sasikhona thina boShembe ithina esavala izingonyama imilomo. Naloko kwabadida kakhulu. Okokuqala ukuthi wayefike kanjani khona eEngland. Lokho kwakumangaza kakhulu ngoba phela yena umqali wendlela khona wayethi akabe huye untanga waso isilo uDinizulu noma iminyaka yakhe yayingaziwa ukuthi wayezalwe kumuphi umnyaka. Kodwa sithe ake sibheke umprofethi uMuhammad wasezweni lama-Arabhu ukuthi ngabe kukhona yini okufanayo phakathi kwakhe naye uShembe. Umprofethi uMuhammad umprofethi wasemandulo uzalwe ubuKristu base buvele sebafika bathumba amazwe amaningi njengoba yena umprofethi uMuhammad wazalwa ngawo unyaka ka-570 CE kanti ubuKristu babuvele sebukhona njengoba babuqale ngawo unyaka 325 CE. Yilapho kwaqala khona umhlaba wonakala kakhulu ngenxa yawo amasiko amaRoma ayethumbe umhlaba ngayo lenkolo. Lokhu konakala komhlaba kwaze kwafika khona ezweni lase-Saudi Arabia kanye namaPhethia. Umprofethi uMuhammad wazalwa khona e-Arabia ngomhla ka-29 kungu-August eminyakeni ka-570 CE ngokwekhalenda lamaRoma. Kodwa ngokwekhalenda langesikhathi sakhe uMuhammad wayezalwe ngawo umhla ka-12 kwenyanga kaRabi al-Awwal edolobheni laseMakka khona ezweni lase-Arabia. Ngesikhathi azalwa ngaso uMuhammad abantu base-Arabia base bawulahla kudala umthetho kaNkulunkulu sebeziphilela nje ngendlela abayithandayo. Kwase kungabantu abahlupheka kakhulu beswele sebephenduke zona izidakwa benza yonke imikhuba yokungcola. Bese kuthi leyo ngcosana yabantu abanamandla iqhoqhobale lengxenye yabantu abahluphekayo. Abesifazane babecindezelekile kakhulu. Nazo izingane zazicindezelekile kakhulu, ikakhulukazi ezamantombazana ngoba yayithi nje isizelwe umnumzana womuzi acasuke kakhulu athi ngizokwenzani ngalento. Yilapho isizobulawa khona lengane noma ingcwatshwe iphila jubjelwe phakathi emgodini qeda nje ukuzalwa. Laba bantu base befana nezilwane njengoba base balahla inkolo kamenzi wezulu nomhlaba umvelinqangi. Umprofethi uMuhammad wazalwa ngaso lesi sikhathi abantu base-Arabia sebaphenduka amazimuzimu. Ubaba wakhe uMuhammad kwakuwuye u-Abdullah bese kuthi umkhulu wakhe ozala ubaba kube ngu-Abdul Muttalib bese kuthi umama wakhe kwaku-Amina owayezalwa ngu-Wahb ibn Manaf
Uprofethi uMuhammad ngalesi sikhathi phela engakazalwa, ubaba wakhe u-Abdullah wayeziphilisa ngako ukudayisa, ebophela izinqola namakameli, layishwe impahla kuhanjwe kuyiwe kwamanye amazwe, lapho kuyodayiswa khona le mpahla ukuze kwazi ukuthi bephile. Ubaba wakhe uMuhammad wayesanda kucacelwa, eshada naye umkakhe u-Amina. Ingakho wayesekhuthele kakhulu njengoba phela wayesenomndeni, noma ingane babengakabi nayo. Waphikelela khona ezweni laseSyria. Isikhashana ehambile wabuya, kodwa wabuya engasemnandi kahle, noma wayethole umkhuhlane endleleni. Wagula isikhashana, wagcina ngako ukuthi ashone. Wabe seyangcwatshwa khona eMadina, endaweni yakhona lapha e-Arabi. Wasala umkakhe ongu-Amina esengumfelokazi. Isikhashana nje engcwatshiwe u-Abdul, kanti ushiya u-Amina nje usezithwele. Ilapho umndeni owaduduzeka khona ukuthi noma esehambile u-Abdul, kodwa umakoti wakhe usekhulelwe. Naye uyise wajabula kakhulu. Ilapho-ke aze azalwa khona yena umprofethi uMuhammad, engenayise, enonina kanye naye umkhulu wakhe u-Abdul Muttalib. Wabe semthatha lo mzukulu wakhe ozelwe, waya naye eKhaba, wayobonga uNkulunkulu, ecelela nengane yakhe ezelwe, umzukulu wakhe, izibusiso phela. Ilapho afike aqanjwa khona igama elithi Muhammad, okusho ukuthi odumisekayo. IKhaba phela lena yakhiwe khona eSaudi Arabia, iyindlu kaNkulunkulu. Ilapho kwenziwa khona imikhosi emikhulu kaNkulunkulu, njengakhona ekuphakameni. Yebo, kukhona okunye okuyimbijana okufanayo phakathi kwale ndaba, njengoba naye uShembe ukuzalwa kwakhe wazalelwa khona eNtabamhlophe, wakhulela khona eNtabazwe. Ngenhlanhla yakhe uShembe wambona yena uyise, noma wahamba emhlabeni uShembe esemncane, wasala nonina kuphela. Wabe esesebenza eplazini esemncane kakhulu, ngenxa yokuthi babengasekho phela abantu abadala lapha ekhaya ukuze besebenze kuleli plaza, bezuze nendawo yokuhlala kanye nokudla, njengoba nabo abafowabo uShembe bashona besabancane kakhulu. Kanti naye uShembe uzalwe kuleli zwe, abantu sebaphuma kudala emthethweni kaNkulunkulu, sebephila isinoma ikanjani, lapho kwakuthwalwa khona izintombi zidlwengulwe, ziganiswe ngenkani. Abantu besifazane base bethathelwa phansi kakhulu. Nakho ukubulawa kwezingane kwakukhona, njengoba kwakugengiswa izingane ezincane amagabade, lezi phela ezisuke zingamawele, zibulawe, kwenziwe imikhuba, ziqijelwe phambi kweminyango yezindlu, bese kuthathwa leli liphilayo ligezelwe phezu kwaleli thuna laleli wele elibulewe. Nako ukuzilondoloza kwezintombi kwase kuphelile, ngenxa yako kufika kwazo izimishi, sekwande ukubi bodwa kanye nobuthakathi. Le ndawo kwakuzalelwe kuyona uMuhammad, edolobheni laseMakha, kwakuyindawo eyayishisa kakhulu. Lokho kwakwenza ukuthi uma umntwana esanda kuzalwa engakwazi ukuphila kule ndawo, wayefa nokufa. Abantu bale ndawo base benecebo lokuthi uma kuzelwe umntwana omncane asuswe kule ndawo yaseMakha, beyiswe kwezinye izindawo ezingconywana ngamazinga okushisa. Lapho lezi ngane zaziswa khona babekhokhelwa labo bantu, ngoba phela babephenduka bebe ngabazanyana balezi ngane bezikhulisa isikhashana. Kwakuhle kakhulu ukuthi izingane ziyokhulela kulesi sizwe salaba bantu ababebizwa ngaso isizwe samaBedouin, futhi babe nolimi oluhle laba bantu lokukhuluma benganayo inhlamba. Kwakungabantu ababekholiwe. Lesi isizwe samaBedouin, abantu bakhona ibona babehamba beya khona eMakha beyofuna izingane
abazozinakekela bezikhulise ukuze phela bathole le nkokhelo. Ngalesi sikhathi kuzelwe yena uMuhammad lalumise kakhulu, ukudla kukuncane. Ilapho kwasuka khona omunye umndeni wakuso lesi sizwe banikela khona eMakha ukuze uzitholele umntwana phela abazomkhulisa ukuze bezuze imali. Lo kwakuwuye uHalima ehamba naye umyeni wakhe ngazo izinqola namakameli abo bephikelele khona eMakha. Ilapha bathi bafika abantu bebaningi kakhulu bekhetha zona izingane abazozikhulisa. uHalima nomyeni wakhe babebambezelekile phela kakhulu ngenxa yokuthi imbongolo ababehamba ngayo yayincane, kanti abanye phela babehamba ngawo amakameli nezinqola ezazidonswa izimbongolo eziningi. Ingakho bona bafika sekudlule isikhathi. Bafika uhlelo lokukhetha izingane seluphelile, sebezikhethe zonke izingane, kodwa kwabakhona ingane eyodwa esalayo ababengayifuni abantu ngenxa yakho ukuthi yayizalwa emndenini owawumpofu. Ngisho uyibona nje ukuthi igqoke amanikiniki ivela emzini wompofu. Abanye bancamela ukuhamba bengaphethe ngane ngenxa yokuthi abayifuni le ngane egqokiswe amanikiniki ngenxa yawo ukuthi iphuma emzini wompofu. Phela ayisenayise, iyintandane, isele nonina kuphela kanye naye umkhulu. Wafika naye uHalima wayibuka le ngane, kodwa base bebonisana nomyeni wakhe ukuthi abayishiye le ngane bebuyele emuva. Kodwa bathi uma sebehamba wabuye wacabanga uHalima, wafikelwa omunye umuzwa ukuthi ngahamba izwe lingaka nibuye ngingaphethe lutho. Kanti futhi wayibuka leya ngane wezwa efikelwa ukuyithanda. Wayephinde futhi afikelwe yiko ukuyidabukela ukuthi phela uma engayithathi izogcina ifile ibulawa yilo ilanga lakule ndawo elishisa kakhulu, elinomoya futhi ongcolile. Babonisana nomyeni wakhe babuyela emuva bayithatha le ngane. Lesi sizwe sakwaHalima sasaziwa kakhulu ngokuthi sinempatho enhle kanti nolimi lwaso luhle kakhulu. uHalima wamkhulisa-ke uMuhammad waze wahlanganisa iminyaka emibili. Ilapho amyekisa khona nakho ukuncela. Phela laba babethatha izingane kwakuvele kungabantu abanezingane ezincane babeyizincelisa wona amabele abo. Kwakuwumthetho wokuthi uma ingane siyihlanganise iminyaka emibili bese iyekiswa ibele ebese ibuyisela ezweni layo. Naye uHalima wamthatha uMuhammad esembuyisela khona kunina. Wathi uma isefika kuye u-Amina, lona phela ongumama wakhe uMuhammad wangempela, ezemtshela ukuthi sengibuyisele umntwana wakho. Wajabula u-Amina, kodwa uHalima waba nesicelo sokuthi siyacela ukuthi le ngane sibuyele nayo emuva ngokuvumelana nawe. U-Amina ngenxa yakho ukuthi naye wayezixakekele njengoba wayewumuntu wesifazane engasenaye umyeni, wavuma. Isizathu sakhe uHalima ukuthi afune ukubuyela emuva noMuhammad kwakuyiko ukuthi base beyibonile le ngane ukuthi kayifani nezinye izingane. Njengoba babefike nayo ezweni labo, izinto zashintsha kakhulu njengoba kwakunesomiso esikhulu kanye nayo indlala. Ngisho nezinkomo nezimbuzi nezimvu zazingakhiqizi ngisho ubisi. Kodwa kusukela ngalesi sikhathi afika khona nalomntwana izinto zashintsha. Ukudla kwaba kuningi emasimini kanye nazo izinkomo nezimbuzi zagcwala ubisi emabeleni azo. Kwasengwa kwadliwa. Base bebona ukuthi kungenxa yalomntwana lo uMuhammad wakhula nawo amadodana akhe uHalima, belusa zona izimvu ezindaweni eziwugwadule. Kule ndawo owakhulela kuyo uMuhammad kwakuyizindawo ezisogwadule zasemakhaya emaplazini, kodwa eMakha lapho ayezalelwe khona kwakusedolobheni.
uMuhammad waze wahlanganisa iminyaka engu-16 yilapho unina ongu-Amina amlanda khona. Waya naye lapho okuhlala khona umkhulu wakhe endaweni yase-Yathrib. Inhloso yakhe u-Amina kwakuyiko ukuthi adlule nasethuneni likamyeni wakhe ongu-Abdul. Kodwa kwaba nomshophi ngoba yena u-Amina phela wathi bebuya laphana ukuyobona umkhulu kaMuhammad wabanjwa naye ukugula washona. Yilapho uMuhammad wasala waba intindili yangempela-ke manje, akasenababa akasenamama. Yilapho omakhelwane abathi kungcono ayiswe ezihlotsheni zakhe. Wathathwa intombazana yakhona esigodini yambuyisela laphaya okwakuhlala khona umkhulu wakhe u-Abdul Muttalib. Wadabuka kakhulu umkhulu kaMuhammad ukuthi useyintandane. Yilapho abiza khona omunye wamadodana akhe ukuthi kawubheke lo mntwana umqaphe ebe njengendodana yakho. U-Abdul Muttalib wayekusho lokho ngoba wayebona naye ukuthi usewumqhiliba, usengahamba noma yinini emhlabeni. Ngangempela akuphelanga isikhathi eside wabe seyashona naye u-Abdul Muttalib umkhulu wakhe uMuhammad. Washona esehlanganise yona iminyaka engu-95. uMuhammad wabe sesala naye ubaba wakhe omncane u-Abu Talib. Kodwa isimanga ayesibona kuye uMuhammad wayengane eyayihlonipha kakhulu futhi wayemthanda uyise wakhe omncane. Wayehlukile kwezinye ingane ehlanzekile, ekuthanda ukuhlanzeka futhi engamoshi. Wayengeyona futhi ingane eyayihlala ngokukhononda, wayezithulela nje. Kwakuyiko-ke ukuzalwa nakho ukukhula kwakhe uProfethi Muhammad ekhulela khona eplazini elusa izimvu, endaweni okwakungelona ikhaya lakhe nezwe lakhe, njengaye uShembe naye owayekhulele eplazini elusa zona izimvu endaweni okwakungelona eyezwe lakhe, njengoba babesuka khona eNtabamhlophe. Liyaguqa lapho eGumugedlela, umzulu amafutha omkhulu 20 minutes phakathi. Amen.